Bona kahle isithombe. Yebo. Siyanibingelela abalaleli nabalandeli bakamkhulu Mpanza. Namhlanje ngisesikhawini esigodlweni la ngisebenzela khona. Ngizothuma induku engithumela ngamadoda engithumela ngamakhosi ezizwe insizwa ezisebenza kanye nezilwane ngithumelela enye insizwa engifakela imali ukuthi ngithumelele umuntu wayo lenduku ukuze lo muntu wakhe abuye uyamthanda ufuna ukuthi lo muntu wakhe baganane manje ke into engiyenza la ngifuna ukuthi sishaye lentokazi ibuye ibuye ize umkhwenyane wayo umkhwenyane ke walentokazi angizukumusho ukuthi ubani ngoba igama lomuntu liyabiza kodwa nje ngifuna ukuthi balaleli bami niyibone lento ngiyenza ngithumela lezi insizwa ngizothumela lezi zizwe thumela nina-ke madoda thambo lenyoka ehlaba abamzondayo sigwinya mkhonto nothilawo seqa kabili inhlazuka nomkhomazi mashubishana abakuzonda esontweni isalwazana zomkhuba esibhincela isidaba eceleni yilezi insizwa engiyithumayo njengamanje ngiyithumela ukuthi zihambe zilande lo muntu obalekele lelisoka lakhe ngakho-ke njengoba ngithumele nje le nduku ngithumele le nduku ngikale izinsuku nesikhathi ofuneka ibisifikile kulo muntu engithumela kuyena imlanda abuyele endodeni yakhe ngakho-ke insizwa hambani-ke njengamanje isithombe lesi ngimfulathelisile ngamabomu ukuthi ningamboni ngoba phela ngeke kulunge nambe nibone bonke abantu laba abathunyelwayo funeka ningabazi kodwa ngingenzela ukuthi nibone nje ukuthi umsebenzi onjengalo uyenziwa la abantu bayalandwa babuyiselwe kubakhonyane babo futhi namadoda nawo ayalandwa abuyiselwe komakoti ma ebalekele omakoti ukuze kwakheke imizi la siyakha asibulali siyakha la ngakha lo muzi njengamanje ngenzela ukuthi lo muzi wale ndoda wakheke sengiyathumela-ke manje ngithumelela amadoda ngithumelela izinsizwa zezipoki ngithumelela izinsizwa zezizwe ngithumelela izinsizwa zenkanyamba ofuneka ihambe njengamanje zimlande lo muntu abuye hambani ke insizwa ngiyanithuma njengamanje ngithumela kunayo le ntokazi hambani ilande ngisazoke nasi isithombe sayo landelani yena landani yena abuye uyamfuna umkhonyane wakhe mlandeni madoda sukumani nje bakusukuma uthuli nje lezi chwe ziyasukuma lezi nsizwa zisukumela ukwenza lento le eyithunywe yona ziyamlanda lo muntu zizombuyisa la ahambe eye kumkhonyane wakhe hambani ke madoda ngiyamthumela.